Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Okay. Hayi mngana. Konakele sisi. Uyabeni? Sanibona. Sibangaki mina nezikhwama zami? Eyabani intombi? Hayi impema engayensekelo uyabona wena ushayisa ngamahloni. Eyabani intombi? Eyakwasibisi. uMasibisi lo? Yebo. La ngenhla kwaNdlovu. Imuphi lo Masibisi? Ulo wakho, ngani wakho? Cha, anginamngane nje. Oh Masibisi. Namathi hayi cha mpema yi. Cha, yini? Uyangihlulela phela manje. Uyangingazile nje ukuthi nimangisa la kona ngigqokile le blue uzongihlulela ungiqedeke wena ke. Masibisi lento engicabangayo. Ucabangani? Nibangeni Noba nomnyeni wakho? yini ucabanga ukuthi sikhonto esibangile mangigqoka iblue? Usuyahamba yakini. Phela mbona indlela ogqoke ngayo, ugqoka intombazana. Senihlukene nomnyeni wakho uyamshika. Uphethe nezikhwama usuyahamba. Lalela mpela khona indaba engizoxoxela sengiyahamba impela. Umshado unzima. Musukuhleka Masibisi ngiyazi. Vele kuthiwa ena ngisho izinto engahambi kahle ukuthi konke kuhamba kahle. Uzama ukwenza lonto. Yini ucabanga ukuthi mangigqoka iblue ngoba umshado unzima? Akho phela umfazi osaganile, usahlele emendweni yakho ogqoka iblue kanje. Hayi nakho kuyambona. Ngigqokile nje mnganami. Ngigqokile nje ngigqokile ngiyaliqoka phela kona. Hayi wangivumela mina uNdlovu ukuthi ngigqoka akanankinga ukuthi ngiliqoke nabantu abamabana inkinga ukuthi ngiliqoke iblue. Phela mina ngibophekile angihleliwe la. Umshado wami awuhleli la sisi. Angikinyekanga kwami umshado. Uthi ke manje ngokubana kungishadile ke sengihleli ngifaka ishweshwe namaphini ifake ke yona ndlela ebonakala ukuthi ngonkosikazi hayi sisi. Akubi njalo ngiyaliqoka nje yabona nje ngiliqokile ngizohlangana nomnyeni wami ngiyahamba ke mngani wami ngiye eGoli nje ubona nje amasuitcase wami uyonzani ngitholile itoko usuyosebenza eGoli ngiyosebenza nje izinsukwana kodwa ugqoka kanje uzobona ukuthi ngqondo ngempela angithi uyazi umnyeni wakho usebenza eGoli hawu uzothi uma uhlangana naye ugqoke kanje athini angathi ngiqale khona lapho ngachaza akuhlangane nawe nje unyonyoba nemthwalo yakho ugqoke kanje ngizonginyonyobelani indaba kufanele ukuthi ngize nginyonyobe nangithi phela njengoba usho ukuthi uyosebenza eGoli nomnyeni wakho useGoli kodwa uhamba ugqoka iblue uzobona uyazi ukuthi ngiyaliqoka ngizohlangana nawe yena ozongihlangabeza ebackstage wathi uliqoka naphambi kwabantu angathi ngiyachaza uyena ozongihlangabeza ebackstage nemthwalo yami ngithi ukuquba lapha kuyena bese ngivuke ngiyetokhweni lami la ngibizwe khona akanankinga uthi ugqoka iblue phambi kwabantu kade sikhuluma leyo nto eblue asize kule manje ukuthi ngithole itoko ayikujabulisi leyo ndaba wemngani wami awungishaye hey Masibisi angusha wemngani wena uzoshaya yifu kaze kahle uzoshaya ilontunji ikakaramba ngeke nje ngize ngushaye mina usazokubhaxabula ngoba uyabona lento yenzayo yeka lento ekakaramba ulalele nayo indaba engisa nayo iyatoho lami ngithule kanti yini ungafuna ukungilalela usebenza Masibisi mina ngisafuna ngiyosebenza ku TV wena ubona inenkinga yangempela lokho ngiyosebenza ku TV yayizwa indaba uyokhanda ama TV manje mawukhanda ama TV wawangibona kona ngikhanda ngisho ugqoka iblue wabekela ama TV wagofozela kanje wawangibona kona ngikhanda ngisho ukhanda ama TV yeka lento yenzayo cha phela mbuzo cha ngifuna ukungigofozela ngilami ukuthi ungezela amabhasi umsebenzi muno odinga ukuthi ugqoke iblue engathi uyosebenza kagoba iqolo mngani wami ngiyosebenza ku TV uyonzani kathi kwenziwani ngiyolingisa uyalinganisa ngiyolingisa mngani ukwenzani ukulingisa lalela ngibizwe le ntombazane le yomshana kaMamkhisi nombuso wangisendela ke wangifonela kuqala mama Masibisi yazi ukuthi kunento kanje nje wangichazela ke kufuneka umfazi onjani njani wachaza wasethi ubone kuyimina kongakazi ukudlala leyo ndawo uyangizwa yini singithi uyodlala ikeshi lezala kwathi ka TV kuthiwa izikeshi lento edlala ku TV phela itori lezala kona lokho ke ngiyodlala kona kuzodlala la kule TV yakho uzobe ungibona ngidlala la mngana wami uyangizwa yini wena mina hayi Masibisi uthi ya angidlali ke kahle nami ngiqale ngathi ngiyadlala ngathi ngani yadlala kwamina kodwa kuthe mase ngasafoni yona sekufona enye intombazane ekhuluma isuthu ngisho ukuthi ngizwa ifaka isizulu ngabona usisi yakhala ke manje uyofana nokarabo kanje usakarabwana uyabona ke wena kodwa ugogo wegogo
ngihleke njengawe nami. Awubona kudlala ngawe wena wavela lapha. Ngiyobona phambili ukuthi kuyadlalwa yini. Kodwa ngeke emnali yangane vele ingisukele nje ngazi ukuthi ngumama uqothe vele siyadlala idlale nami. Nembimbi le yakho yovela lapha pha. Ngiyovela lapha. Yolenga lapha. Yebo. Hayi wahle Masibizi. Ngiyakutshela. Iqale yathi ingane angisende izithombe matha. Uyezwa? Ngasi mina izithombe zani? Yathi izithombe yazichaza ukuthi angisende izithombe ngigqoke kanje. Ngazisenda izithombe yangizwa yini? Yaphinda ingane. Yathi nje angenze inkulumwana, ngikhulume, ngibeke ifoni laphambi kwami ngikhulume nefoni bese ngiyamsendela. Ngayenza leyo nto. Uyangizwa yini? Ngayisendela ingane. Kwafika umbongeni ngathi akangisize, wangisiza umbongeni ngayisendela ingane. Wathi umbongeni right, sayisendela intombazana. Uyangizwa? Yafona intombazana ngesonto elandelayo. Yathi angisende osize bami, usize wesicathulo, usize wezingubo engizigqokayo, ngisho nokwangaphansi. Uyangizwa ukuthi ngithini kwani? Ngasenda sisi. Isiyafona ke lokho. Isengitshela ke manje ukuthi ke sengibhukheliwe ibhasi, sengithini nendawo yokulala engizolala kuyona, kusukela kusasa ibhukhiwe. Hlala ke wena lokho ngiphikisa kule nto engikhulumayo, uqhube kuphika. Ngithi uyaphika wena? Wavuma nawe Masibizi. Ngivumile. Ngizoyeka ukuvuma ngithola ithuba elingayizivele. Lokuvela amabona kude. Hayi ukhanile nje wena. Awushadile. Uba nowathi mangaba sikandela kufanele sivele ku TV. Kanti umshado into enjani Masibizi? Umshado into enjengale yami mawuzowubona kumshado. Hayi Masibizi sisi. Kumele sibuye sitshela nephela amaqiniso ngizokutshela ke mina ke ngiyakholwa phela. Lithini iqiniso lakho wekholwa ndini? Umfazi womuntu wena ukhanile ushadile. Umtshela into engiyaziyo. Nathi umshado umdlaloni. Naye nering igcwele umuntu. Ngiyayibona ngiyazi ngishadile. Kusho ukuthi umfazi womuntu wathela nangenyongo wena. Angithi? Oh, manje mengabe ngathela ngenyongo? Funa ngihlale ke lapha kaNdlovu ke ngimuncane nenyongo ngoba nangathelwa ngenyongo ngingasebenzi makabe kuvela ithuba eliziveza impilo ukuthi ngisebenze ngingasebenzi. Uzosebenza umsebenzi oright njengomama. Uba notho wrong lo. Manje uzomba ubuka abantu la umfazi womuntu. Wemakatha baningi abafazi abasebenza la TV abafazi abaqeda lento abenza bayibiyele emzini yabo. Cha. Ngiyazazi labantu abasebenza lapha akusibona umama bangempela. Uthathwa amantombazane nje lawa ezidudla. Yabona nalabo aunti laba badala abangaganile. Baqhokisa kuumama. Uqambelana namanga. Ngempela lakho umfazi indoda engavuma umfazi wayo wenza lesezinzwa lapha. Usungisanganela uyeso. Lamanyala enziwa lapha ka TV akekho umfazi indoda engavumela umfazi wakho ukwenza leyo. Yini ukhuluma kangaka wena usho ukuthi zonke izitori ezela zamanyala ucathi ngabe zivumeleke ukuthi zivelela ku TV uyazibuka nabantwana. Wemasibisi uzothini mawufika nge lapha ke angiphike ukuthi uqashiwa ngithi yeah mawufika lapha kuthiwa iqabulana nendoda uzothini indoda yakabani indoda sesitorini phela ngithona amadoda lapha makuthiwa iqabula indoda sesizwe umdlalo phela makathale yanto uyodlala ngoqabulana namanye amadoda ngiyodlala ngakho ena ushibhisa Masibisi umshado owakho shibhile uyezwa mengabe umshado ushibhile owakho shibhile ungawufaki wami lapho owami umshado awushibhanga ngikuhlonipha kabi wami umshado ngihlonipha kabi yami indoda ngikuhlonipha kabi wami umusi kwakhona la emphakathini upenda isithombe sinjani umphakathi wakaba uyabona ke umphakathi mokhuluma ngomphakathi umphakathi ke ngizowuthuthukisa ke ngani uzothuthuka ke umphakathi ukuthi sekuzoba nomuntu ke kuthiwa kule ndawo yethu kuthiwa umlingisi unomama nje la indawo uhambe eqatshulwa inombani kodwa uthi uganile uthi nje ushadile unomshado kahle uba nothi ngiyoqatshula okokuqala noba nothi ngiyoqatshula ithatha play yodwa ngiyaqatshula lapha itori nakho into ebeyenziwa akuzona sonke izitori eqatshula nokuzona angiyahamba ngisikhathi ungahamba kwayingane nje zasebandleni olungi babukene olungi kwena athi nje nawu mama Sibisi ngiyabona unomoya cha anginawo umoya nawe ucabange umona manje ngikhumbuza zonke lezi zinto uyangehlulela uyangijaja manje ngilalele uyacanga sibebuzwa nolu ushonta nobani sonta lapha ebhede side nobani noma Sibisi lo qatshula ku TV vele kusho njalo nje vele kusho njalo phela uzobusugquma kanjalo nje Masibisi lo qatshula kwayi nami nje ngibeka kabi uthola ubani ukuthi ngiyoqatshula oqala nje ingane ngichazelile mina ukuthi ngiyokwenzani ngiyazi mina ukuthi ngiyokwenzani bazosho manje lapha na TV nje kungesonto TV mangaqatshula nanga nawo ucabanga nje into za TV zonke into rasikho istory ongaqatshula nakusona wazona nomona mabekaqabula uzowenza njani mabeqabula ngizobaqabula nami sengiyahamba ngingifuna awusafuna umendo wakho wena uthola ubanza ngizofunda umendo wami ngeke uyoluntu njalo amanye amadoda lapha imiyeni wakhe ekhona ubani kuqala othe ngiyoqatshula ngoba intela engqondweni yakho lo uphethe ukukhohlakala njengoba ugqoke kanjena nje ubani osebenza bagqoka amabhuluku bayaqatshula uyithatha leyo nto into sesiyibuka lathi ku TV okarabo bayaqatshulwa nini okarabo lokho athi la sonke ndasikhonza khona abafazi bakhona bayagqoka amabhuluku laba othisha bawonesi bayagqoka amabhuluku bayaqatshulwa nani abana madoda amadoda
wena uyoqatshulwa nombani lapha isitori lesi engiyosidlala ubani futhi uthi ngiyodlala isitori sokuqatshula siyami uphethwe umona udlo futhi ufake nginyuke nemvubu nje ngiyombhaxabula umvubu udlovulani ngemvubu emahlombe ngimbhaxe ngemvubu nohlaleni nje makathi akaphaphama nohlaleni nje ufobe luyayivuma le nohlaleni nje impilo zalo zingasimami ngoba nihleli la ngicela inkungu la emahlweni ngicela ulwelo manje uyobe mana uyobe iphundlovu mase kwenziwa lawo manyala noma ngaba khona abuke abuke vele kuyafana mengaba ukuthi ngiyokwenza leyo nto uzoyibuka la e-TV ngiyenza ngithi nazi ya kodwa sengisho lo phela ngiyabona kwa TV usengiyahamba ke mina ngiyosebenza mina uthola umsebenzi thula makusashuthu ngcono abe khona abe khona uyaphi ayi ukusebenza lapha la emayini esebenza khona ayoma emsebenzini wami kanti uyiphoyisa la mina uphoyisa lenkosi uyazi uzonqunye ebandleni wena kweliphi ibandla uzonqunye kuleli lethu khuleka ke ngibaxoxelela abefundisi ngabatshela nje yonke into ukuthi kwenzakalana empilweni yami manje bangithandazela bangibongisa bathi bayabonga ukuthi nazi izibusiso zehlela phezulu kwempilo yami into ebengakazi siyenzeke kwelethi bandla iyaqala ngami kwelethi bandla ukuthi kube khona umama kuthiwa nje uzovela ku TV ezoba umlingisi ngishayela izandla kabe nokubungekho awusale kanje ngoba ubathembise malini oba bona labo bafundisi bathembise imali yokwenzana imali phela iyona into enza umqondo lokuthi ubathembisa imali ngoba alikho ibandla elingavuma lento yoyenza alikho livumile lethu yes vele ngeke uzokwazi lutho ngebandla ngoba uyamanqampa unqaphi inqazasela uyangalelo la ngakubona kuze kuthiwa uzobheka isitambu sengiyaqatshulana sengiyahamba bengizokutshela lokho ukhe ngushiye gogo uyezwa hayi ukhe ngushiye gogo ungayiqedi inyama yami phela ave ngiyohlala unyaka wonke lapha yabuya ngoba ngiyakwazi vele noma ngangasho ukuthi ihle vele uzoyihle uNkulunkulu wami simakade usale kanje sengiyahamba uyezwa awusangifise nenhlanhla inhlahlana uthi uqatshule kahle sala kanjalo nomona nokuthi ngiyoqatshula hamba uqabula sheshe vela uqatshula naqatshula le ndoda kuyazile uNkulunkulu wami simakade yabona Katita, katatoka mina. Tana uNkulunkulu la usenongenza isilima phakathi ke phela ayikho hluphe. Hayi ngeke uNkulunkulu la usukenza isilima phela. uNkulunkulu ngenzelani isilima? uNkulunkulu ngenzelani isilima? Azavela ku TV, Bokas, azavela ku TV. uNkulunkulu ngenzelani isilimo? Ungenzelani isilimo? Ngangcotsho ukuthi asithathe sobabili. Ngempela mfeke ngihlala noma emngaka. Ngasuka emva kusovela into ku TV. Inkosi vele ukukhuluma njalo. Akahle kwenzala la konke engayitholi mina. Konke engatshelwa yona la emhlabeni. Inkosi khuluma. Khuluma Nkosi ubonani makubuka mina ngibona ngiyibhexe. Ubona nje ibhexe ngenamsebenzi. Ngimubi kakhulu. Ngizothusa abantu yini la ku TV. Pho indaba la ntombazane ingafanelanga mina. Usenginongensilima phakathi vele ukhulu uhlobene nobani. Ubani omazi wasaba kaSibisi noma wasaba kaNdlovu ngoba phela zonke zonke izinto esilise kaNdlovu ngekho. Uzokhuluma ngenkosi ngeke udedeleke. Nje ngale ndoda yaseBhayibhelini eyashathi kuyoze kuse ngubambile. Yama ngudedela uzokhuluma. Ngisilwexe mina Nkosi. Isilwexe mina mabona mina uma isilwexe. Ngizoyikhipha nje iTV la ekhaya sekunto ozobuka iTV la ekhaya. Ngeke thina sibuka noma sifisa. Ngithathe ehleli nala sesombuka ku-TV. Ngekho ngiyayivala nje indaba ye-TV namhlanje. Kanile wathelwa ngenyongo umfazi womuntu. Okay manje ngifuna ngidle inyongo ke. Sorry. Yabuza. Ngabona ngingane efana ngimuncane nenyongo ke ngasasa. Ke Angibona. Baba kanje
Angampe ngibhedela. Wathelwa nangenyongo wagana. Oh manje mangaba ngathela usefuna ngihlalekele namuncane nenyongo kona. I-out le nto. I-out ngazi le nto. Asephinde manje. Uzozuyeki. Alright. Umfazi womuntu wena. Ngiyazi. Wagana wena wathola ngenyongo. Oh manje kona ngathola uyabona ke buka usaqalile already ngithi niboneni Ganile wathelwa ngenyongo umfazi womuntu. Okay manje funa ngidle inyongo ke Uganile njengoba wathelwa kanti inyongo iyadlalana wathelwa ngenyongo wena wagana. Imake manje mangaba ngithelwe ngenye sefuna ngimunca inyongo ke Awusekala. Right nje masibisi. Mawubona nakuzubonani. Ubona ibeke. Ubona ke kazi ngabona Must be stop. Usungenzile nawe usungenzile baphakathi le dance. Asavele ku TV. Asavele ku TV. Somehow Must be. Angaqedi. Angaqedi. Okay, quiet. Mabuhambo la kamereni. Akala shoes ungenzela nislima cause besehle kumasisi. Yamuzwa nje So far. So right.